I'm off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I? I was supposed to participate, bro. That's basically I think I can have some no away guys. Manje phela But intshiza mfethu ndoda mfethu hayi mfethu kudoza kancane ungenela ngaphakathi elokushini. Mina ngikangala ngaphakathi, ngikange ngaphandle. Ngangistrat sonke ngahlathi hlisele inkosi. Yazi nawe uthi mfethu uhlezi ufuna. Yazi mfethu ngisagawulekile ngisacabanga ukudika namhlanje ngithi kushaya mfethu ngifuna ukuchecka nolingane yasekhaya. Idalile lesifaka. Sai kama kwani jaya. Akho siswa. Buwa phela. Awubathi into efrele mfethu. Kodwa nalento yakho mfethu lesikole msakha ngisibhali mfethu. Hayi wena relax. Mfethu angisemeyazi ukuthi uzwa ngazo. Ngikutshela into mfethu siyayenza. Namhlanje ungakhohlwa ulayini wami usayiyona lo. Khona inombolo esoyisebenza. Okay bro. Ora nje mike flow. Cheka ntambama. Kwenze kusiswaka. Okay sure. So, awusando sami yini wasungithethisa ngaka manje. Awukahle. Awuyazi nawe nje imali engane ngihlezi ngiyifaka. Awumuntu utatazela. Hawu makamfana. Ngiyeza. Hawu ngiyeza ngikholwe. Funa kuphatheleni ikhonzo bona. Strawberry. Usuhlezi ubona izinto kuma TV usufuna nami ngikuphathele. Hayi kahle ubayichaba baby. Ngiyeka ngizophathela ufuna nani ke? Oh it. Alright. Ungicabzeleke mfana wami ngitshela ukuthi sizoyikhipha ke na yezo. Na ugeze ke usave isikhathi ke manje. Hawu kahle ezingalindana nawe. Alright ngiyakuthanda yezo. Awajam kama aja ndapo. I'm grand now mfethu. Sharp yadala ntambama ne. Watando. Ngabe uthula zikuba yakho njalo endlini. Hayibo ngamemeza kangaka ukhona la endlini. Awusho amateka amwashila ngoba phela lapha manje ngibona ukuthi ngibona impahla zakho nje kuphela. Bengithe ngwashela amateka yami wena ukwenze njani lapha? Hayibo manje yakho uma nobaba sayimele mina ngethe ukida ekhaya ngiyini kuwena ngosisi wakho nawo umuntu osebenzayo awazi ukuthi intombazana kumele uthi ngabenza yonke into la ekhaya ukudla khona kukhona ngoba phela ngilambile ngifuna ukudla ngiphinde ngihambe mina awushadi ngantshela umakoti wakho leyo nto yini ngiyamphela leyo nto leyo wena ngikhuluma nawe ngifuna ukudla manje ngihambe hawu ngeza sekubuhlungu iqolo ungazi kwenza njani. Sabona na njani ay sikhona ihambe kahle kodwa ay mina ma angikho right yazi ukuhamba kweli la endlini angikho right ubhuti akhe seqale imkhuba yakhe manje uyangihlukumeza kahle kahle manje ngoba naku ningekho mina ayikho into engayenzi la endlini kunze ukuthi ngihlale nabangani bami ufuna ngize ngimwashe ngisha amateku angazi ukuthi manje ngenze njani mawe manje cha akekho mawa manje usaphumile yebo ma okay bye bye Hey baba wena sibgawo wena futhi ngisaphuculela isikhatsini lesi yabona ukusebenza namafaka isikhatsini manje sesambili isikhathi manje usho mfethu sazoyiphusha ngale nombolo lethi kanje mfethu usangibuza mfethu eksendo ukuthi izona ikhathi futhi abesosebenza ngazo lezi mfethu okay mfethu awungisebenzisa kabi wena mfethu manje usho mfethu yabona mfethu ayike mfethu ngathi yabheda lento yethu mfethu ayike yini ebhedayo lento ukuthi singimashise ngaleso sikhathi mfethu okay sivumelane ngani nawe sivumelane awona usuqala ungena angisebenzi namavaka mina
Why ungangitshela ngabo siqalela ukuthi ngikwazi ukuthi ngimashelolo. Okay. Ngize ngiyabayeka abayamasha. Okay bro, masifake. Sefaka mfethu. Mfethu uma ngithatha ijacket la endlini mfethu. Mfethu sibaba mina bese angisebenzi namagwala mfethu. Angisebenzi namagwala. Yabona manje indoda yakhe. Khuleka. Alright boy. Ngikulinda la emnyango. Utanto. Eh, vula lapha emnyango wona man. Utanto. Yini manje? Ngathi uvalele lapha endlini wona sichapha ngawo. Wavala endlini kwenzakalani ngawo? Hawu, akusewe. Already netime leshila imali, iphi imali yona ekhaya? Imali. Cha, bangitshela kodwa ngiyazi ukuthi bayishila ngithi wena intandakazi la ekhaya. Angazana mali yami wathi. Awazodlala wena ngifuna imali wena. Uyibheka phela umshayela ngibosozola isandla. Ngifuna imali. Hawu. Nginemali mina. Sithi ngawo kathi. Hawu uyajwayela wena uyajwayela. Unathi umjwala kabi. Umjwala kabi. Hawu, lethi imali la ngiyabuya la ngizoqeda ngawo sihlamba. Awumjide swambini. Arunjani umjide madoda. Ofuna ngishiye. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Sekwenzekile manje lesi silwane sobhuti wakho. Yazi uzakhela. Sengiciyekile uyena ayikho angenziwe la endlini. Ngiyaqina ngenza yonke into. Ayi uyangihlukumeza kahle. Ungibuza imali engayazi angazani namali mina. Ha mfethu wathawula into zami zakhela vese nesicefele lento ayenzayo. Uyindoda enjani nje mangabe ezohlukumeza usisi wakhe? Isikhathi ngabe uvikela wena uyahlukumeza. Cha mfana nonsense lo mfana wakini ngifuna ungasho mfana nginami. Yazi sengiyacabanga manje. Cabanga Uyakuthanda. Ngimfaka poison phela. No. Lalela mina. Irongi ke leyo usicabanga njengamanje. Ngiyazi ukuthi ubhuti wakho uzisibhlungu kodwa manje akuyona into right ukuthi uyayicabanga ukuyenza leyo. Ubhuti wakho lo kokuqala asizikhethele ifamily. Kodwa abangani siyakwazi ukuzikhethela. So into ngabe uyayenza ukuthi umvulele icase aboshwe uzofika lapha ejele atholane nawe nabantu abafana naye. Mase ibuya umqondo wakho uzokusuqaqekile ayo ukuthi ngikhuluma nami ukuthi ngazombulala. Hayibo ejabangele umzali wakho ucabangela umzali wakho lozohlala phansi azile lo mthwalile 9 months nawe uzobe sekhala nawe egcineni futhi mingabe ubhuti wakhe engasekho uzobusukhala nakwena sekubhlungu. Ngcono ukwazi kahle ukuthi usejele uyoqondana nabanje ngaba azofike bamsothe out mabuye mangabe sebuya azobuye se right. Ungacabanga ukuthi usungazombulali no ngana ngokho right lo. Ngiyazi ukuthi njengamanje ubhekene nomzini. Okay? Hello bonana. Hello bonana. Njani nimephakathi ngana mfethu? Semethina. Nazi ukuthi nganithenga nonke kaza mfethu. Wena ungathenga thina wena uthenga thina. Eh, mfethu sazi kunemali mfethu awuke. Sifana ukuzinga nemali. La sister. Sithi kancane. Sithini? Sithi kancane. Yini ukuthi? Mfethu awuthani. Abakeli nizenza izitani ngathi noNicki Minaj. Hambani ihlamba nina nalamadodeni anganamali. Ni broke vele. Nisilutha nebheka bani. Hey uyasibhedela lo ubethi ngivele nje usicela kabi. Bathi thina sothenga oyena. Oh bengisasho ke phela ukuthi uthi nje okay wafica ugeli endlini indoda yakhe ngiyakutshela wena kwashuba ngazi. Mzabala sefethu sithini ngawo wamaweda fethu. Obuna mfethu Philips fethu. Ngiphendula mfethu stressa kanje sithini ngathi ngawo mfethu. Sithini story sakho mfethu nemali kumele ngabe sayikhatha la yini. Fusak man. Usiyangithuka Uthethuma ekhanda lakhe imali nje. Abra wamasangithuka kwenze njani wathi fethu? Mfethu mungakezwa yini? Into engizwile ukhuluma ngani futhi? Ukhuluma ngani? Ngoba unjena nje ukhuluma ngani ngoba ustressekile kanje. Sithini phela mina ngicabanga ukuthi sijabulile mfethu ukuthi sizoshaya ukati. Fusak man lokho ukhuluma into eyiningi la. Hawa mfethu angithuka ngathi yini mfethu? Akade ngibengani estoryini mfethu? Ungakezwa ukuthi uPhilip ushonile. Uqashukile izolo.
Uzophi uphizi lo uzongicela ngalabo khathi bakho. Imali into ebalekile kwani imali. Iyona into ebalekile le. Ngakutshela kudala ukuthi asiyeke lempilo le. Uyayi-enjoya manje. Umnandi masoyedwa wethu sefile. Musukuba kumtetemela la. Ungayiphathi leyo kemfesi. Mfethu, wena ngakutshela kudala ukuthi asiyeke le. Hayi bra wami, ithi uyadlala bra wami. Uyazi ukuthi une degree. Ithi uyadlala bro. Uyazi ukuthi une degree. Umsebenzi asuwutholi. Ngiya-understanda kahle ukuthi umsebenzi asuwutholi. Kodwa lokho akuchazi ukuthi asicindezele abantu abangenalutho. Sitshontshela abantu abangenalutho. Namhlanje uPhilip akekho. uPhilip akekho. Uyajabula. Nami isizathu sasingenza ukuthi ngithi asiyeke lento. Ukuthi ngangazi ukuthi kuzogcina kanje. Bro, mangithi uyabona ukuthi mfethu ikati leli sikho yonke indawo mfethu manje indlela esinathi siphusha ngayo lena mfethu. Okay, uthalale kuphi? Lale kule mizi njengamanje ezilile. Kumnandi uPhilip ngoba efile. Efanga umsebenzi wakhe maybe. Yazi into engiyibona ukuthi ibalekile manje. Ukuthi siphume sihambe sifuna umsebenzi. Ngiyabona ukuthi asufuni ngokwanele lo msebenzi. Ngoba kuba sifuna ngokwanele ngaba siyibamba inkunzi kanje. Abantu bayakhala ngani? Umaye khona la endaweni. Bakhala ngami nawe. Uwes kakhulu. Oyedwa oyithi akasekho. Kusasa kuzobe kubani? Namhlanje kuzobe kubani? Philip is gone. Mfethu ngiyakutshela. Philip is gone. Ushonile bamfuqa izolo. Bamfuqa emzabalazweni eyophanda. Ngiyakuzwa bro wami. Hayi konke ukuthini ke mfethu ngoba mina ngitshela ukuthi ngale mali kumele ukuthi siyithathe mina nawe mfethu. Mfethu usho wena akusebenzi la upstairs yakho. Shuthi akucabangeki kahle la. Njengamanje into esangistressile ukuthi isosha omunye wethu ushonile. Bamfuqile emzabalazweni. Nami yangistressa leyo ndaba. Manje soyenza njani mfethu? Kwazi bani namhlanje ngawe yimina. Kusasa ngawe wena. Kwazi ba wena into yostressa ngayo imali. Kanti yini into engastressa ngayo la kakhulu ngistressekile phela ngalomjida mfethu kodwa mfethu imali siyayidinga sidinga ukuthi sishaye ukhathi na uthola ukhathi mfethu. Akusona isikhathi into esingayenza. Akusona isikhathi osingakhuluma ngemali manje. Manje ke kumele ukuthi senze njani ke mfethu ngoba phela nayo imali ihleli. Kumele ukuthi ngiyobhaya something lapha mfethu khona ngizobambe iqine ithumbe endlini. Awu lalela mfethu. Zex ngoba ngiyakubona ingqondo yakho ngathi icabanga kancane. Yabo ngokwami mina bengizothi sithatheni le mali le. Sambe sokhava wonke ama responsibilities zomncwabo. Cha yikho ke leyo nto mfethu, ayikho ke leyo nto uyadlala ke lapho ke bra. Awuyadlala ke lapho ke bra. Lalela mfethu, asivele simashe solanda le mali, sishaye ukhathi, thola ukhathi wakho nami ngithola ukhathi wami. Mfethu uthi sayifaka ko Philip. Awucabanga ke mfethu sesiyafika ko Philip siyabanikeza ke le mali. Bathi sithatha ngoba bayazi ukuthi asiphanta indawo. Wena kade sasiphanda mani kanti wena usile la ikhanda lakho. Awusile awusebenzi nami ngisebenzi no Philip akasebenzi manje kumele ukuthi senze njani ke mfethu. Ubani kumele athole icala hayi mfethu uyaqanya wena ngakushiya manje hayi mfethu sambe solanda mfethu hayi ngeke sambe solanda le mali mfethu ayikho into esingayenza lento bra wami ngeke baba ngeke asambe mfethu ngeke sambe ho mfethu uyabona nawe kodwa mfethu ayisenze into esingayenza mfethu graduate yeah ufana ngabe uletha by good example kodwa wena ubamba I'll check with them number. Food. Hey, now who's doing that? Oh, no, the phone. I think the phone. The phone. Oh, the password. 17 man. Ma fece sicuramente fece non nel capo per non è male. Le altre ho corto da barricate questo. Il phone fa il mascio per mangi. Ma tu le passo da tutto ma scarpato, io ti sono scarpato. Per tutto ma mi parlo anzi, ci da un scarpato, da dentro, da lì, o con ci tengo cosa presa ma fuori showcase. Mangi poi sottura perché fece. Con la mangi poi fece sottura. It was wanking around. Ma sto insegnando. Presso le spalle, faccio andare alle fondi, faccio andare.
Mfethu kodwa ngikukhuzile ngalento. Hayi kuseke manje usakhuluma ngaleyo nto shiya phansi leyo nto mfethu ethi ukuthi sesiyidalele inombolo manje usafuna ukuthi sibuyele emuva soyenza kanjani mfethu sikhulume ngefoni ukuthi sothola phipha yakho namanje mfethu khona izodlula le foni Mfethu ngikhuze kahle ngathi asiyeke manje umshikashika abrawa manje wena yazi into ikhuluma yirong abrawa nifika nisimangithethe sithini ngathi ngawe nawe sister wabona ukuthi wenza kanjani usithole ngicela ukuthi beke phansi subambe inkunzi wena beka phansi subambe inkunzi wena inkunzi yami okhuluma ngizokutshela uma uma wenzeni uma ama umlando nje Sex. Abrawa mimi ngathi ngoba phola Awushabude thena ngayikho la. Ngathi ngikutshela ukuthi akekho lo muntu ubuye ngasikhathini nawe ubuye ngasikhathini inkulu ngendlini awuyingani na ekamereni lakho phela ngabe ngoba uhlala ekamereni lakho uhlala naphi izinto zethu senze bamba umlando hayi hamba ekamereni yakho sekhamba awuthi sister uzotshela kole lethi ngizomtshela uma mafethu uzotshela ukuthi thini kole ayi mafethu sisaxoxa Abrawa uma stress kakhulu bro Ayikho into ethama stress yona la. Uyabona ukuthi sikhathana manje. Umlando wani okhuluma thena mfethu mhlawumbe angazi mhlawumbe noma kwakuyi-ex yakhe lo muntu angazi mfethu uyamazi no-17 umlando angazi nalo mlando mfethu athi ukhuluma ngani mfethu ngalona ngoba izinto sezilento hlala phansi upolisi umoya mfethu sazi ukuthi sothola Zex ngitshele wasekuqaleni ukuthi asinawushovu emshikashini mfethu phuma lapho-ke mfethu lapho ungena khona lalela mfethu lalela uyabona sijampile and umngane wethu kuyimanje uPhilip akekho still engekho usanda sishaba lo mshikashini kanti asisebenzi ibona la brawa angithi khuluma nawe kahle lalela phola brawa masambe sophusha le nombolo mfethu ngala sothola ibhali angifisi nangalilodwa kuyibona ngisedanyana yes khuluma ngani idanyana lana mfethu ukhaxala mfethu ajabona sihlanganisile mfethu inombolo lezo mfethu manje kumele ukuthi Sitala mfethu inombolo manje wona usuyajika futhi mfethu brawa mfethu polisi umoya mfethu khona sizokwazi ukuphusha le nombolo hawuthini Zakhele brawa mfethu mfethu hlala phansi lalela Zakhele ngiyacela ngesiphinisele ngendlela ezinkulu angifuni ukuthi uyadlala na brawa wami kama ukuthi somthola aphi nalo mjita loyo lo mjita sidale kuyo le nombolo ubani umlando wakhona somthola khona uhlangana naphi la usaze laphi mfethu somthola aphi brawa khona kulikhuni hayibo mngani ngavakashelwa wena nje kabile esuku lolodwa kwenze njani vele no mnganami yazi ukuthi umoya wami ave usuphukile exoxele wemngani kwenzakaleni hayibo akusikhona nokuthi besohamba sinomlando namhlanje ngiyakhumbula ungitshela azangikhumbuza kwenzakaleni vele neke ufikile-ke mina azontshela ukuthi ubanje inkunzi waphuca ikhadi waphuca ifoni indawo mnganami right Right ukuthi ngiyacabanga nje inkunzi siyabanjwa emini kwabhayi le ndawo lisishintshile plazike mfana wami sekuyikampunzi endleleni-ke nje la indawo esishintshe ngenye indlela kodwa-ke bona-ke ave ngiphathekile kabi ngifuna ungasho mnganami because inganami bese ngitshele nje ukuthi ngiyoyithengela yabo indlela umoya wami ohuye ngakhona ngizwelana nawe mngani wami ngi-right ukuthi nje ngiyacabanga nje lento yenu aba ngithi manje uboy-ke senze njani-ke yena ayisekho phela manje into ezoyenza sozohamba yoyizama komashonisa ukuze ngikwazi-ke ukuthi ngabe ngahlali ngathi kwengane uyamkhola kodwa wena mngani wami ngakhola abantu besilisa esikhathini samanje hayibo akulula nje ukuthi ngakhola lowo muntu mina abadodana mangakabi manje izothini i-action yeni izowenzani ayikho enye indlela mnganami ngale ukuthi nje ngithe asihambe kuyena siyovula icala ubabonile yilapho abantu abambamba inkunzi akababonanga nizolivula kanjani icala abantu elingabazi mnganami angazi ngani ukuthi nami umqondo wami nje usalahlekile angazi ukuthi ngenze njani njengamanje mhlawumbe nalokho ngenzeka kube ngithiso ukuthi nje umqondo wami usalahlekile angisazi kahle kathi isilimo njengamanje ukuthi sona siphi hayi ulahlekile mngani phela akababonanga nabantu unless uyabazi ngaba lolivula icala kodwa hayi angiboni ukuthi ubazile ngempela mfethu awumazi ngomlando ndini mfethu angimazi lo mlando mfethu yazi akumele siyicabanga nto umuntu okumele sisidile naye lesisteri la endlini mfethu wena ngempela awusanangembeza ngaleyo ndlela ukuthi ungenza into kanje mfethu uyazi ukuthi sisemanzini amnyama ngamanje usagqugquza ukuthi asibambe inkunzi kusenjalo
Abra mshiya leyo nto mfethu mina ngikhuluma ngale sister mfethu utobonile ukuthi mfethu nangale ngilizwe liyafona mfethu manje ule hayi Brown shiya leyo nto mfethu stile nalo muntu asambe somncane mfethu ukuze angajeli iolate mfethu mina ngifuna ungene entanyana mfethu yazi ukuthi mfethu uwe out of the grand yes showcase Brown une profession right yeah yebo you are in academy hayi wena njalo hlezi uzona motivation athi sithini no mfethu lento le mfethu fanele ingene la emqondweni uthi desperate for umsebenzi akuthina sodwa sho ngamanye amazwi bonke labo sizwe mfethu amazwi sizwe ukuthi me-LLB akayibambi kodwa inkunzi wena why shiya ngalonto mfethu lalela mfethu aqedele ukudla mfethu sihambe sohlala yakhathi mfethu hayi ngeke phela mfethu uyabona nami ngomiwe mfethu awu ushaye mfethu sajiyani system safuna ukuxoxa nalo kahle yonke into bonke sibonisana kanjani kodwa ngizoncela ukuthi alingamtshela uma phela ighost noma ngiphathe itime apana ngiphathe itime ighost strong manje basingayenzi indaba izofika le-oled futhi nginqinile mawukuthi mfethu ayihambisa nayo le-oled mewuthi nginqinile straight ayikho le Wena mlazi laphela-ke nosuhleli sobabili nje kanje. Mnganami, hayi kodwa siwasathini-ke Nkosi yami. Mnganami ayikho phela into esizoyenza masekwenzekile nje sekwenzekile sekufanele uphile nabo nje ukuthi yabo. Nami bengizokusiza mngani kodwa nawe uyazi ukuthi simdinga siwawuthuka umsebenzi. Sobahlalela sobabili mnganami sijika nalo ilanga lethi. Hayi shema unzima wona. Hayi unzima kakhulu mnganami. Unzima. Kodwa hayi kuzoba right kuzolunga. Sunje. wasisibami ngithanda ninjani right sana right yini lokuthi sister yazi ake ngifisa ukukhuluma nawe namhlanje sesisibami ngithandayo sithini lapho right right ngisho nje kosabathi ngi-right mina hawu ma ake nginishiye nisale nithandane ubhuti nosisi ngabelivuka apha leyo time bye mngani khona-ke la kumele siye khona laphayana yazi nje nando indaba yakho manje sekufele ngihambe ngikhungatheka ngihambe ngena komashonisa ngingahlangani nabo ngakutshela kudala ngathi mina ngihlangane nendaba ma ubona ukuthi yonke le nto ukuthi amanga ucathi ngiyathanda yini mina angishongo kanjalo kodwa yabona lento esiyenzeka manje sekufele ngihambe ngikhungatheka ngihambe ngena imizi yabantu isikhathi siyahamba ingane ngithi utheyilambile nabantu hayi wrong into oyenzayo sambile ukuthi umuntu uyahlonishwa Qonqo. Yebo. Sikhulekile. Oh, njani? Siyaphila ngithi. Sikhona. Oh. Ngavakashelwa yinina ilanga liyoshona. Asilethwa yini ukuxakeka ndoda yamadoda. Kodwa ngizothi uba la bangivakashela ngoba phela ubuso lobu ngiyaqala la ekhaya. Saba lapha phezulu kaShizi. Washizi. Uma ukhupha umgwaqo. Yebo. Oh, okay. Hayi ukuthi kahle saba khona. Siqashile ngiqashile kahle ngoba umama ukafike aphinda ahambe. Kahle aluludanga udaba esize ngalo la. Sizwile abantu bekhuluma sabona ukuthi ayike kufanelekile ndoda yamadoda sikuthini. Ukhala ngani ndoda yamadoda ngiyakubona ukuthi uyakhala kodwa manje ngiyayibona inzima ludaboza nayo. Besifuna nje kahle bengicela baba ukuthi ungiboleke 2500 sekusuke kwenzeka ngenye indlela engingaplanekile nayo. Ndoda yamadoda uyazi ukuthi uma ngabe ngenza lo msebenzi engiwenzayo kunendlela engisebenza ngayo ngithi yonke indawo inemigomo nemibandela yakho ngiyakwazi uma phela nawe nkosikazi yazi baba kade ngikhuluma indaba yakho nawe nawe-ke ukuthi awubambe enkulu ngakutshela ngathi la endaweni kufanele uqaphele ngoba nkosikazi akusisona isikhathi sokuxabana kwethu manje ngizofuna usizo phela lapha ndoda yamadoda ayidle ishiyeli nkosikazi kodwa nawe yini wazi athi ungithethisa lapha ngaphandle uzongithethisa lana nkosikazi athi yona indlela efana mnumzana hayi akwenziwa kanjalo akwenziwa nje ngisovele nganisizi ngisuke nihambeke la ekhaya ngoba manje kahle nizofuna usizo ufuna ngiqabana lapha mngwami manje ndoda yamadoda umuntu ufuna 2000 mina ngifuna indaba sikhuluma ecacileke umuntu mezoboleka imali lana uyakhipha 2.5 lo ngizokhipha kufanele ube khontisela ngini ebambekayo.
njoba nje uthi uqashile nje futhi angisebenzi abantu abaqashile ngifuna mina umuntu othi ngisenanku umuzi wami yabo mawusubaleka la ngoba ungiqashile ubaleka nemali yami kodwa unkosikazi vele ngoba naye unalo iphasi elikuyena mina okwami konke nje bakuthatha konke abafana ubani uzoboleka imali lawo unkosikazi wakho noma wena mina kahle wena uma usubale unkosikazi wakho sefika sethi akuyena waboleka imali ngizothini-ke mina hayi kodwa ngiyasebenza nje Jamathi bengeke ngize la ngingaxekile ngiyakuthembisa ngifuna ngiyagomela ungamthatha naye mama wakwami uthi ngiyahluleka uyamuzwa umyeni wakho uthini siyacela ukuthi usize kakhulu kodwa njengoba sekhuluma nje sekhulunyiswa ukuthi akasazi naye ukuthi kufanele athini kodwa kahle kahle usizo siyadinga akasiyena umuntu wesigebengu nala suka khona sinale record live siyacela manje sizwele kakhulu uyabona ndoda ngizokwenza namadoda ngibeni bezigebengu noma kuthiwa ngiyenza ngizokwenza nanga umuntu wesifazane ngicela ukuthi ungenzele iqiniso ukuthi imali yami ibuye ngalosuku ohola ngalo hola nini hola ngomhlaba hayi ngihola nge-25 njengoba nje kuwumhla 10 namhlanje u-25 nje uyolala kuwena yize noma ngiphuma kusihlwa nje kodwa nje ngikwenza sure ukuthi mengifika nje ngehla la ngehlela kwakho ngoba ndoda amadoda into esongenzele yona likhulu ngoba unkosikazi besabe sixabana nayo indlela uyabona-ke ungakangibongi ngifuna wazi ukuthi angifuni ukulandela ndoda asingalandi njengoba nje uyifikele wena ngifuna ngosuku lokhola futhi kuba wena ofikayo la siyazwana ngithi unkosikazi ungikhumbuza mama siyazwana ngithi ngifuna ukuthi ngoba ngosuku mhla 25 imali yami ayilale kumina hayi kuzokwenzani ngizosasengenzela wena ngoba umuntu wesifazane baba Lolonde siyahlangana la ekhaya ngani manje siyahlangana la ekhaya yini usisho lo muntu ukuthi uzonikela ngani into onikelisa mina into onikelisa mina usafaka kanjani ukuthi uniko bani anandaba ukuthi ubuzomuntu anandaba ukuthi ubuzomuntu kodwa lento usisho manje ukuthi uzonikela ngami ngifuni sizongenza imvelo sizonikelisa ngami ngicela phela kahle ngenza umuntu olula nje ngenza umuntu esifazane olula nje ongani lokusanikela ufuna ngichame emzini yabantu uthatha kanjani ufuna awusangifuni into okay phela ukuze sabule masho kufanele sibone si right indaba iyona into efuna ukubona okay sikumayo ufunani sister yazi sister sister umuntu osowamtshela nami nabavela ngithi ngimtshelelani sister buwa perfect yazi angifuni umtshele umuntu ngalento mfethu akube yami nawe nje phelele yithi sobambili uyazi nawe ukuthi umtshele umuntu bonke abantu balapha mfethu ukuthi abantu ababamba inkunzi bamashisa lezi zinto ukuthi bashawa kanjani uyazi kodwa wena uyibambela inkunzi kodwa uyazi umsebenzi wani sister ngicela sister ayithi ngitshela umuntu le ndaba ngayithi serious ngicela udinga usizo uncela kanjena thengela something ufune something yakho ke mina usho ukuthi ngashona sister uyazi nawe ukuthi ngiyadala nje sister hawo uyazi ukuthi ungalami uyazi ukuthi uboyfriend wakhe ibanga inkunzi bavula icase kodwa ke angazi ukuthi uzowenzani mina sister uthi umtshele ukuthi abamali hayibo serious ngoba phela isente kodwa abona manje uthatha izinto zakhe niyibuyisele kuyena ngabe iphelile ke leyo nto leyo buyisela nje izinto nje nina kuphela phelele sisi emaphela fethu ngisacabanga buwe buzohlapha ukukhuluma nawo ayikho ecangisa la thatha izinto uzibuyisele umnyazi wakho back kuphele kanjalo yinkinga manje uyibuyisela kanjani ngoba yazi nazo phela inzima ukuthi sibuye soniyala umjethi izinto zakhe angazi ukuthi nozana endlebeni enzengayo amanye obamba inkunzi ubalo hey mina mfethu hayi bu uwola mzabalazo hey mfethu mina hey hayi izoduma-ke namhlanje akuhamba kahle nje yami ngusuqonde kanje into ezothiwani kodwa le hey mfethu hey izinto imane kwenzeke hey uqhamukaphi emva kwesikhathi esingaka mfethu angisakwazi angibanjiwe ngiyifundo laphana ngizokudlala ngeyifundo wena ufundile waqeda ngiyakhumbula phela 2 years back sihamba silaphana kwi-graduation ceremony yakho emva kwalokho usekuthulekile ngisakuboni manje wenzani empilweni yakho yabo hey mfethu izinto ayihlangana ngisabathe ngiyahlanganisa but-ke ngibe nenhlanhla this time around ngafonela
Kale nje ngibuya ku-interview ngibone ngiqonde kanje nje. Uqhwepeshe kanje ngibuya ku-interview. Awuyangithusa mfethu uma usuka kanjena mfethu. Manje nje yabo nginethemba nje lokuthi hayi sengizoba ummeli ovelele endaweni. Phela wena ufundile azayike into ebengiphatha kabi njengokubona uhleli. Uyabona ungenzi lutho ngubona nje ubhuquzwe ehlwenyola emgwaqeni uyabona. Ngilo mjidelo wayehlani phela ngisho esikoleni sasikopela kwena. Uyabo mangabe sinamazi ami nangiza kwena mzabalazo ngithi awungenzise endo uyebo lonto le but ke izinto emani ukwenzeka kwakunzima phela kuthini wena nginesiqiniseko sokuthi nawo right life mina yabona mzabalazo mangatshena lami udaba yabona impilo ngiyifunde kanzima yezwa ngiyifunde kanzima impilo ngendlela ukuthi kwafanele ukuthi ngibambele mina mathupha ngoba manje benganayo umzali mina ozongisa esikoleni yezwa lonto le ngagcina ndoda amadoda ngathi ngivulele nebhizinisi lami lokushonisa phinde kube nescrap yard la ngaphandle sokukhanda imoto ngiyakusebenzela kodwa mnganami hayi beyibona nawe impilo mfethu ngiyencenga mfethu uyabona ngiphinde ngidlule kwabona abafundile hey ungcono mngani wami ungcono yabona nje mina I can't wait ukuthi ngithole le phone call from this labantu mfethu ngufisela inhlahla mfethu ngufisela inhlahla ngiyabona ngiyajabula ukubona kanje ngoba manje bengikhala ukuthi lempilo uzophila impilo engekho right uyayibona plus nabafana la babhokile la ngaphandle ungasayiphatha ke le uyabona nje igate sengihlala ngilivalile ngoba ngifuni konakala izinto baye bambe inkuzo hayi kancane kuyasetshenzwa ukhona nabade uzwa ngabe kuthiwa beke babanje enzuweni soba mahlala khona lana ukuthi uyaphuma emgwaqeni kubanje umuntu uthi uyazi kuyakhayizwa kukhala umama ngaba kukhala ingane ngapha le ndawo lena uyayizwa lonto lena indaba uyabazi indaba abantu phela nawe ubungapheli la emgwaqeni bese ngisho yabona ke mzabalazo uzophenduka iphala manje hayi mnganami hayi angibazi awubazi hayi angibazi mnganami hayi madoda ningayenzi lebhedayo ngoba ubugebengu abukhoki ubugebengu madoda mina ngikwazi kuba isigebengu ngathi graduate umuntu oyi-academic njengami aphinde ezobamba inkunzi wes ngayibamba khona ngabe ngisithuthe esingakanani ngizobamba inkunzi ngasekhaya uyabona nafanele ngiyobamba inkunzi le majardini komhlanga bo-Phoenix mzabalazo wakhuluma ubugebengu futhi manje wena uthi ubuye emsebenzini uyazelapha empilo manje uthi ubugebengu banjwa komhlanga nakubo hayi siyema wasungideda manje yazi manje sikhuluma ukuthi imfundo ngapho usufaka ubugebengu futhi nganama usho le workshop la eminyanga yakho mzabalazo ngizongimangaza hayi amanje ngithi ngitshela ngimele manje ngiyasebenza hayi indaba ukuthini ngiyasebenza manje hayi good luck mnganami ya into kanjalo mfethu ngibongile ukubona ngifisa enhlazi nami ngifike ngizokuvala lapha ntambama ngoba usuzotholakala phela manje endlini ngihleze futhi bengakutholi hayi mnganami ngizokubona hayi ngibambe ithambo mfethu kamnandi shosho mnganami mzabalazo sebaqonda kanje madoda engathi kuzoba iphara lokho bahlaniphile esikoleni hey madoda ngoba futhi impilo izokumangaza thola ukuthi uhlaniphile esikoleni kodwa manje awusenalutho empilweni ubuke thina kwakunzima kodwa buka manje Wamwenze kanjani mfethu usuphile nje lapha mfethu ukuzama ngesingakutshela ukuthi ngigraduate wena wabhiza ufuna ukufocusa kule mpilo yakho ukubamba inkunzi ngakutshela ukuthi la emphakathini kufanele silide as ama-examples akhulu eyizo leyo nto sure bro wena manje ngitshele mfethu uphushe kanjani ozafika kusesipheni sakho yini ngazama nami ukuhlanganisa ngendlela ekuhlanganiseka ngayo hamba ngafaka ama-CV awutholi umsebenzi nami ngiyakhumbula ngangathi LLB namhlanje ngommeli nawe ngiyazi ukuthi unayo i-degree yokuba uthisha but kancane mfethu kancane uzolunga ma ungayeka nje le ngqondo ma ungangithembisi ukuthi ungayeka le ngqondo skip sami yazi nawe hayi angazi noma ngithatha umhlaba angeke ngahlangana nami ngiyathembisa ngempela awulafika lolo suku kwabuye ngokwami yaphila mfowethu ukuphila ngiyaphila ndoda amadoda awuphile mndoda amadoda awungathi ukuphila ndoda amadoda ngizodla awungineze ngokwami ke ndoda sihlukane wangilandisela idoro wathi umhla 25 ufikile ke mhla 25 angithole ngokwami ke ndoda hayi ndoda amadoda kwenze njani manje hayi kwenze njani manje ndoda ngikhuluma ndoda amadoda
ngiyazi ukuthi sakhuluma la sifikile nomama lo mkhulu angidingi ukuthi umama mkhuluma wakho ngiyamazi umama wakwakho ukuthi ungakanani mina manje wasuloku unestory manje lokufaka istory ukuthi umama omkhulu umama onjani bese ngizama ukukukhumbuza phela nje amadoda yini ukukhumbuza ngisakubona ukuthi wena ngithi ubani manje wathi igama lakho umlanda ngithi wathi umlanda ngithi manje yiphi inkinga ngiphi imali yami ndoda mandoda amadoda manje ungasuka le ukuthi uzongitshela istory siqale ngokukhuluma beba ungafuni ungibona ihlaza kangakanani ungafuni ukubona ikhanda lami ngathini kwena ngathini kwena ngathi ufike la ngathi umhla 25 akumhla 25 angithi mhlawumbe wathi uma ukhuluma ngangibuka umama baba yabona manje izokonakala ke manje izokonakala kakhulu kuzokonakala kakhulu imandoda amadoda angazofika la kubeka khona isandla baba imali ndoda imali yami baba imandoda imanchazi ndoda phela ngilimaze baba hayibo ndoda hayibo imali yami ibhondoda ngithiphi imali yami imali yami man gayikhipha yini benzima khipha imali yami uyakhipha yini bathi yenza ukwenza imali yini benzima eqaleni yini benzima eqaleni manje uyaphuma umoya wafika la ngitshela ufuna imali wazobuya mhla 25 mhla ikuphi inkinga ngikhumbula manje inkunzi wabanje inkunzi abafana babengibamba inkunzi bangibamba kanjena njengawe ngihlala lapho ngithi mina iphi imali yami kodwa khipha manje imadoda amadoda akuliwa kanje ndoda wena ungazi kahle ngifonela abafana abazofika la bazokusebenza wena ngicela ukudlala imandoda amayi ngichaza khipha imali ngichaza kahle emsebenzini uthe umlungu kukudile ama payment ngizokhokhela esune zingena imali yakho imali mananga ngifuna bayizwa lonto mananga lo njena wona ngifuna ukuyizwa lonto le ngathi mina ngifuna imali yami ngifuna istory angifuna istory ngifuna imali yami ulona ke yawe njengamanje umfazi wakho lo ngitshela ukuthi ngimuthatha yena ngathi uthatha kude ngithatha umphefumulo wakho straight kakike uzongazi kahle wena uzongazi kahle ungivala umnyango ngafika le eThekwini ngithi ngizofuna umsebenzi kangazo ifawusizila nje Ke manje wenzakalani vele? Inkinga nje nami ziningi kakhulu ngisabuye ngesinye njani. Kwenzakaleni manje? Since nje kusile namhlanje ngibheka nomlando wangithola wazi ngibona umlando Cha ngaze ngimbone beye kuqathi umanga sisebenza njani nami. Beyokhuluma nomashonisa sagcina sile phela ngokuboleka imali ngalesi sikhathi so manje angimtholi angazi nokuthi ngenzani nami yabona nje ngisekingile lo mntana mfethu imali yena eyokukhokhela amashonisa beyitholile bengayitholanga hawu uyazi ukuthi amashonisa uhlanya kanjani uyamazi ukuthi uhlanya kanjani hayi mngane sami sambheka phela sami konke ngizothi ubani konje nkosazana ngilo ntombazane lo wayefike nomlando ya kanti sizoboleka imali yami iphi nisho nisaphi imali yami nomlando ngoba wathi ngomhla ka25 imali yami angiyitholi nisho nisaphi imali kanjani wafike nomlando la because since ekseni ngiyamzama iphone wentombazane ungadisa umlando mina ngathi ngifika nje ufuna imali akikadisanga wazongibuza indoda yakho phomini akikadisanga umlando kodwa since ngiyamzama ukumfonela efonini angimtholi uhambe ethi uyaphi lo mlando wakho uhambe ethi uyaphi uhambe esuza lana ngiyacela bandla ngicela ungibuyisela uyabona nje siswabantu uzongibhedela kahle la uyabona uzongibhedela ngicela ungibuyisela indoda yakho izohamba ihamba indlela zabo ezizoyibuza kumina la ngicela ungibuyisela yena ephila kodwa abantu ngoba wesis ngizothina engaleni yakhe wesis
uzongicasula kwa wena ngoba nje manje ngidinga imali yami uzongicasula kwa wena ngifuna imali yami uzongifuna indoda yakho wena ngifuna imali yami nini ngifuna imali yami nini makukhona omenze kona ngiyacela futhi abantu ecela ungibuyisela yena ngichazela kahle ngathi ngiyacela hayi kunongcela ngiyamdinga hayi kunongcela ngiyacela hayi futhi anginasikhathi ungibuyisela umyeni wami ngiyacela suqala ukungicika ke ngiyazama ukuzehlisa umoya imali yami u2500 nenzalo yakhona uphi ngiyazi ukuthi imali ibaleke ngaphezulu komuntu kwena empilweni yakho kodwa njengamanje sikhuluma ngomphefumulo womuntu la ngiyacela ngicela ngibuyisele umyeni wami ephila ngiyabona mina ngiyacela angibhedelwa mina angisiyona insana uma ngikhombisa umhla 25 ngomhla 25 imali ngiyidinga la angifuni ukungicwebisela umyeni wakho wathi ngothatha wena umyeni wakho ngilengane encane nami nginengane zami anginendaba nengane zomlando anginendaba nengane zomlando uyangizwa umthini anginendaba nengane zomlando suqala ukungicika lokho uzokhuluma le ndoda yakho ingoleta imali nawe uyangikweleta kwa wena futhi ngizohamba nafe namba nobabili la wazi uzungines ID yakho kwa ID yakho le awuzukuyithola wena le ID yakho awuzukuyithola imali yami ngitholile futhi lezokwenzeka sakuncane lokho ukuthi indoda yakho yazi kuphi ngizofika lapha na kwengane zakho uzongibuza ngazi kahle mina ngizofika lapha na kaShizi la nihlala khona ¿Qué problema? ¿Qué problema? ¿Qué problema? ¿Qué problema? Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone.